Igama ngubhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifice ensimini xamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangapana ngunogwajubhajwa ikhulule ngithi dada dude edamini kwadideka ontaba kazikhonjwa ngumfo kamakhandakhanda yindlondlo inamakhanda amabili elesithathu elenkosazana Thombo ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona ngithi zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla amakhulu asemazulwini ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina gcwala ngakufakela nansi hayi ke kuzoshuba namhlanje kuzoshuba namhlanje ngeke ngize ngiyikhuluma into engingayazi never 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 ngeke ngiyikhulume into engingayazi Sebethanda bangibize King Bhaka for nothing. Ingoba bathi ingoba ngihambile ngibonile ngizenzile and wathinta ubhaka udakwe yini ngoba ngingqwele ebhuqa bhuqa imizi abafokazana. Ngotho lodwa likamentshisi ngishiya ithuluzi mina ngihambe mina ngilifica phambili ngilifica ensimini. Cha muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga bane ngunogqwathi ogqwathwa ikhulule. Sithi dada lidude edamini kwadideka ontekana sikhonjwa ngumfo kamakhandakhanda mina ngindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Into ongasoze wayibona iphuphile. Khohlwa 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 khohlwa. Khohlwa. From 2010 until to date siphusha wona lo mshilo umshikashika. Abanye babengakazalwa. Ababekhona sebaphupha bonke kodwa uKing Bhaka umile. Ngoba yindaba ngoba ngahamba ubizo luyeqiniso. Ngahamba ubizo lweqiniso angilalanga ngavuka. Wenza ngalo msangano mina. Ngilale ngivuke ngithi hayi ke sengiphuphile sekunamandla. Ngenza ngalo msangano mina. Ngenza ngalo msangano. Angihambanga futhi ngawohlala emzini womuntu. Hamba ngayenza lonto. Ngoba nakho umthiwa umuntu uyagula bese ehambe yolashwa. Leyo lashwa khona bese ethi lo muntu okumele lapha umuntu bese ethi kumele uthwase wena. Sangano lonto. Fana ukuthi umuntu ungamthatha egula umuse esibhedlela. Athi mefika esibhedlela sekuthiwa kumele ube udokotela wena. Ikhona into enjalo bafowethu. Xa ngibabona abantu mina bechoma athi umuntu hey mina hey mina ngathwasa hey mina ngakhishwa ngembuzi ngakhishwa ngemfene ngakhishwa ngenkomo fusak sak sak into enamandla idlozi lakho idlozi lakho kumele mawumuntu usagula kumele idlozi lakho likwazi ukukubonisa ukuthi ubulawa ubani lekhaya Funa idlozi lakho usagula uney'nkinga funa likwazi ukufika idlozi lakho likuvezele abantu abakwenza ukuthi ube ney'nkinga idlozi lakho kumele likukhombise ngisho umfula kumele uyogeza kuwona kumele likucacisele idlozi lakho ukuthi amandla amakhulu esemanzini kuze ungadlali idididi egcwele wonke umhlaba futhi sak ndaba zidididi kumele idlozi lakho likwazi ukucommunicate nawe magula ingane alifiki idlozi lakho lithi thatha u-1 no-2 no-3 iphuzise ingane noma uphuphe uphuphe kunesalukwazi noma ikhehle elifikayo lithathe into ozoyibona liphuzise noma kuphuphe yona ingane fika ikhehle lingayazi liphuzisa something mayisiyavuka sikhuluma ukuphila la sikhuluma ukunqoba la ngoba the moment silokhu siba soft kunezinyoni ezigcina zisijwayela kabi izicathi izicathi siyalingana nazo Idlozi lakho alingangeneleli sewuze waye emzini womuntu ngoba la uyakhona emzini womuntu khona idlozi lakhona. Once wathathwa wayiswa emzini womuntu noma ingayiphi indlela la uyakhona emzini womuntu usuyocela edlozini lakhona. That is why mina mase kuthiwa hlala khona, once wahlala emzini womuntu usewumuntu walapho. Funa uma usugoduka ucele ukuthi usuyahamba ngoba ubusumuntu walekhaya. Wangena nje emzini womuntu umuntu walapho. Abantu ngicela manje labantu abathi babelaphi aba understand ukuthi njengamanje kune crisis. Uma umelaphi noma uyinyanga yesintu awurecognizwa eSouth Africa. Yini ngampela makukhona amandla izinyanga zingakwazi ukwenza amandla ukuthi uhulumeni ayirecognize ngenkani ngoba azinawo lawo mandla, ngakho gcina ikhala. Ma truth must be told. Yini into erecognizwayo? Kurecognizwa odokotela basentshonalanga. Yes, ngoba yindaba, ngoba i-level ye-medical doctor ne-level ye-traditional doctor is too different. Umuntu wesintu uyahluba nje, uyayithatha impande emhlabathini ayigcobe ayimixe nenye impande, ayigcobe ayimixe nesinye isilwane, akushise noma kugcobe noma kuhlanganise noma enzeni, athi phuza. Into yakhe akanayo isho ukuthi uyofika yenzini. Uthembele kwispirit ukuthi oh ube na ube nathi edlozi aphile, thembele kwispirit. Kanti ka medical doctor thiwa test baba, thiwa yes selikhulumile idlozi lakho, sesikhulumile isiphiwo sakho, but test. Iyona ingqinamba kuphela ebamba abantu besintu ukuthi bangangeni ebhedlela, kusho ukuthi level yabo isangaphansi. And sengibona abantu abaningi mina, umuntu afika athi uyinyanga, athi uyisangoma, athi umthandazi, kodwa uma isegula umfice elandwe i-ambulance eseyoshona esibhedlela, sebheke phezulu emashidini abhala ukuthi hospital, seyagula. That is why ngithi akufanele uma unedlozi idlozi lakho likubukanise ngabantu, funa likuvikele idlozi lakho mos, funa likuvikele idlozi lakho. Nawe la ukhona mfowethu, idlozi lakho lingakubukanisi nabantu, alikuvikele idlozi lakho lapho ukhona, alikhulume nawe idlozi lakho, ungasebenzisi imagination, alikhulume. Afike amakhehla, ifike izakazi ebusuku zikhulume nawe ngoba izalukwazi zakho yezakho zifuna wena uphumelele. Izalukwazi zakho azikhulumeke nawe, uyinyanga, umthandazi, ezakhe izalukwazi, ezakhe izalukwazi. Sakhuluma nje ngamalokhuzana, ngama-spirit, amadlozi. Ngangayichaza lento, ngiyakhumbula ngangenza isibonelo ngokuhlaba inkomo. Ngathi uma uhlaba inkomo awuhlabeli idlozi lakini. Angikhathali ukuthi mina nitheni emsamo, nitheni nenzela abantu, tshela yimina uKing Bhaka. Into emnandi ngami, ngifike ngiyikhuluma into mase ngiphinde ngiyakuprovela. That is why engekho umuntu ongaphumela obala athi uyinyanga uzongithakatha. Never baba, sho singahlangana zibe 1 million futhi sekungeke. Ngisho ngingasuke sangaphandle ngeke. Ngisho kungasuka ekwazi ukuthenga izinkabi, ngeke kwazi ukungithengela inkabi mina. Address yami ngisho clean, number 44 Rocky Ridge Road, Hillary. Kodwa akekho umuntu ongathenga inkabi efika ingene esangweni lapho. Ngangena lo muntu othi ngiyayifihla i-address, angenzi leyo nto mina, ngenzi leyo nto mina. Phela nami ngabe nami phela ngabe sengu-17 nami manje, sengu-17 manje. Number 44 Rocky Ridge Road, Hillary. Akugadwa, gadwa, uyangena nje, you just walk in, akugadwa. Ngoba yini nta ngazi amandla engihamba nawo. Hayi ukuthi azikho izinyoni ke zazama ukungizama before, hayi ukuthi azikho, zingizame ngawo wonke ama level. Ezinye zithi zifuna ukungisusa, ngeke ngisuswe yinja, never. Ezinye ithumele, hayi ukuthi azikho. Inkinga uma usufikile akukhona emzini kuthiwa umuzi wesigwili, kuyasetshenzwa la, kunepower la, to siyibona iza, uyafika sikulindile. Bayazi abanye abake bathumela abanye abafana behamba ngemoto zamaphoyisa eziwu2, bafica ngibalindile esangweni. Bathuka ngathi ngenani madoda. Kwabuza bona bathi usho ngathi yes ngenani aniyona ingozi. Irregardless nize kanjani kavula isango bangena. Yingakho kwathi noma sebeyiplant into abayiplantayo baphinda bona bayikhipha futhi. Basho futhi bebethunywe ubani. Isho ukuthini lonto? Isho ukuthi akudlalwa nepower. Nepower. Ngizwa ngithi nawe la ukhona ekhaya iba nepower mos. Ungadlali abantu. Hloma ke wena, hloma ngepower yokufunda. Uhlome ngepower yemali, uhlome ngepower yedlozi. Ziyamsala izinto. Funda ke iqaqa ingqondo. Imali iyavula kuvaliwe. Iyavula kuvaliwe. Ye baba, kulomhlaba esikuwona akekho umuntu ongama athi mina ngis ngisikhulu thizeni angikaze ngithathe ngisho u50 rand ngithi kuthiwa ngiyaphiwa ayikho leyo nto. That is why ngisho emsebenzini ehlelekile yaye kuthiwe mawuphiwa unganqabi bese bethi kodwa isho bethi kodwa isho ngoba hey baba lalela kuyaphiwana lemhlabeni. Nami ngiwaba abantu engibaphile kodwa likho ilanga engathiwa ngiveza abantu engibaqalazile ngemali mina. Ngiqalaza inqwaba kodwa likho ilanga ngisho ngingafika bani ethi wapha bani imali emhlabeni ngibhaka ngeke ngisho leyo nto mina. Ngeke ngisho leyo nto. Kodwa kusalayo ngiyikhiphile inyuku. Ngiyikhiphile inyuku and ngisazoyikhipha futhi. Vulwa indlela. Enye indlela iyavulwa ngenyuku. Thola ukuthi umuntu kwenzela ifavor. Kwenzela ifavor bese kuvaliwe. Kodwa usuyafakwa wena. Lo muntu othe kulungile ngena sengiyavala, mqalazi. Fika kuma petrol kuma petrol bani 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 station, ufakele petrol umuntu. Akuchekela amathaya, akuchekela amawindi, abheke yonke into. Mqalazi. Amqalazi. Ukuze spirit sakhe sizwelane nawe. Mqalazi umuntu ba. Fika umuntu esitolo ekudayisela abe nice abe nice abe nice mqalazi. Fika restaurants bayabaqalaza ke abasema restaurants. Mqalazi umuntu kuyaqalazwana mfana. Indlela yokuphila injalo ithi aqalazwane ngoba umuntu umuntu ngabantu. Mawufuna ukudlula nje baba mqalazi omunye umuntu endimazi omunye umuntu. Ungacabanga ukuthi uthi uyagwaza, uyagwaza. Hayi. Awugwazi lapho. Mqalazi umuntu. Mqalazi umuntu. Yabo nje mina ngake ngakhuluma ngodaba lika Khethi Matlala. Khethi Matlala ngeke ngimjaje mina. Ngeke ngimjaje mina ngokuqalaza abantu. Ebaqalaza. Hayi kuyaqalaza. Mawufuna ukudlula baba uyamqalaza umuntu. Mawenza ibhizinisi nje baba la usufike khona uyamqalaza umuntu. Kuyaqalazwa nje mfethu. Nawe wena ogolozayo la ukhona wakwaqalazwa. Nawe wena politician ezenza umuntu oseni namhlanje bakhona abaqalazile. Kuyaqalazwana nje. So mina ngokuqalaza abantu hayi angifuni ukuqamba amanga ngimsupporta wule ngokubaqalaza abantu kodwa ngokubulala ke manje abantu makuthiwa uyabulala angihlambisani ke negazi ngoba igazi ngiyalazi ba futhi liyashintsha libe ingqinamba angihlambisani ke negazi and akanawo lawo mandla okuchitha igazi akanawo lawo mandla okuchitha igazi akanawo amandla okuthatha umphefumulo womuntu kodwa uma eqalaza hayi kodwa mase kuthiwa ikunegazi that is involved sekuyesinye igazi baba liyingozi umuntu umuntu umshaye ngempama yabo umuntu uma umshaye ngempama lonto ibekwa soft to hayi common lokho jwayelekile mos baze bathi lapha yana bathi common assault umthe qhwi kodwa uyabona baba beke wamuthi ngempama kwase kuba negazi noma lingaba lincane kangakanani siyaqina isisindo secala bafaka uGBH siyasinda isisindo bekwaba negazi nje kuthiwa ukwazi ukukhipha igazi lomuntu noma lingabe lincane noma kuthiwa umshaya ngempama kanti vele ushusho mangozimu wavele wayiphumela kuqondanile kodwa ngoba uphuma ushaya ngempama sekuyikhesi yakho leyo Igazi liyahlonishwa nje. So uma kuthiwa khona umuntu ochitha igazi siyayibuka leyo nto. Bese ithi hayi ke ukuchitha igazi ubani? Ubani? Kuyaqala hey baba mawufuna ukudlula ungahlomekiswa abantu baba. Kahlomekiswa abantu baba. Futhi mawusuqalazile ungahambi ukhuluma emlomeni uyaqalazana wena ngoba. Ukuqalaza umuntu kuyicala elikubophayo nawe oqalazayo. Ibizwa ngebribe mase uchargewa. Nawe uqalazayo awukwazi ukuhamba uthi ngiqalazile ngiqalaze ngiqalazile. Into oyifihlayo ngoba nawe oqalazile ine charge yayo leyo nto. Nawe oqalaziwe nawe futhi une ifraud. Tshela mina okay. Mawungangilaleli mina. That is why edamini kade nginwebe idamu kangaka. Izinga lokusebenza edamini babonile besinabo kule nsebenzo leya ngomhla ka-20 December. Babonile izinga enyuke ngalo etsheni lamakhandakhanda. Kunempophoma evele iqhamuka ithi iqhamuka phezu kwetshe. Impophoma phezu kwetshe. Uthi ah wena ume ngapha kwetshe qhamuka phezu kwetshe. Leli tshe lisiqabe lithe shubile. Amanzi asuke esuka phezulu edamini azohamba phezu kwetshe. Wena ume ngani? Akudlalwa lapha. Dlala lapha. Kunyuka ilevel yasetsheni, ilevel inyukile. Tshala yimina. Bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathinta ubhakudakwe yini ngoba ngingqwele. That is why ngithi mina akekho umuntu oyothakatha mina. Ngeke ungifice kuthiwa ngisesibhedlela. Power yami ayivumi lonto. Sesibhedlela mina myself ngilele ngizobona. Hayi ngeke mina ngenzeke lonto. Ngeke yenzeke lento. Ngizocheckwa. Kuthiwe sizobona uKing Bhaka. Ugingqike nemoto. King Bhaka ulimele sesibhedlela. Ayikho ayenziwa lento. King Bhaka uzothi kushukela esibhedlela. Hayi, ila kumele ubone khona kudlalwa la. Dlalwa la. That is why ngithi mina ulapha ekhaya mfethu. Ngicela idlozi lakho likhulume nawe. Likhulume nawe idlozi lakho mfethu usenkingeni. Lifike. Ngifuna likhulume nawe idlozi lakho mfethu bekulahle bonke abantu. Lifike. Now that's what I want. Ngifuna likhulume idlozi lakho mina. Sewudonselwe emumva uyibona impilo ihlehla. Ngifuna lifike. Kusho mina uKing Bhaka mina. That's what I want. Noma njengoba lokhu upgradeka idamu upgradeka ngifuna ukwenza sure ukuthi yonke into engiyifuna yenzeke kubantu iyenzeka. Funa likhulume idlozi lakho mina. And ukukhuluma kwedlozi lakho mfethu lenza ukuthi ungadlali noma ubani. Dlala impatha. Ithe mina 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 hey mina ngaphuza igazi lenkomo mina wey baba lalela phela wawusuvuke kwakwakhiwa isilwane la kuwena. Isilwane siphuza igazi. Ngeke usichome ukuthi waphuza igazi lenkomo, phuza igazi lembuzi, kwakwakhiwa isilwane. Ngeke usichome ngalokho. Ngeke ungitshele King Bhaka ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini. Ngiyinkosi emhlabeni. Mina ngichomele mina uthi kumina hey ngiphuphe ngiyongena esizibeni. Sengiyabona ha usamdanger. Ngichomele mina uthi my king ngiphupha ngidiza. Ngithi ha ngikumbambe lo. Ngichomele mina mfethu uthi ngiphuphe ngilwa namabhubesi ngiwanqoba. Ngichomele mina uthi ngiphuphe inyoka ingirawundile ngiphakathi yavele yalala. Umthobisi, thobisa ngisho inyoka. Ngiyakuvuma ngichomele ngezinto baba zokunqoba. Kunqoba. Bangichomeli mina ukuthi mina ngahamba ugobela, ugobela wami uthe eh baba akho gobela kunenkinga la yakhona wayiyena. Mhlawumbe nisazwana. Kodwa makukhuluma idlozi lakho baba. Hayi, ngiyamrespecta mina umuntu ekukhuluma abantu bakubo. That is why mina mfethu mangathiwa mina uthi unogobela ugobela wakho ukuqaqele kwakhuluma abantu bakini ngamhlonipha ke lo gobela. Hayi kodwa lo gobela uzofuna ukukulawula akucontrole sak sak aza kusabisa omunye athi lesigodlweni nginento zakho uma ungakwenzi ukuthi angifisa uzugcine baba njalo ngenyanga sewurenta because usaba ukuthi beke wangayikhipha imali eh ukuphela kwenyanga efuna ugobela zizobheda into zakhe futhi phuma kwifee. Phuma kwifi. Show me looking part. Phuma lapho. Basatshiswa inyoni la komunye umuzi. Show mina. Show mina. Siyababona abantu umuntu akuxoxela inganekwane ebadoda and ngicela mina izinyanga zamanje aziphume kulezi nganekwane zakudala. Ngiyazi ukuthi abantu i most yenyanga zilapha ngokwamabhuku ziyakopela ukuthi osibani bani kwakuthiwa wenza u1 no2 ziyakopela yonke engaphakathi lento baba kufanele uyikopele ebhukwini baba. Ngangitshela omunye ethi omunye ngathatha izikhwama kubaba, ngathatha izikhwama kumkhulu, fusek indaba lezo khwama, lezo khwama zaye kubaba wakho wafa. Ufa kanjani uhlomile? Ngoba phela mangabe unezikhwama funa zikuvikele izikhwama mazinamandla, ungashoni umnikazi wazo. Once waqala washona, into ekuvikele iphelelwa amandla. Injalo ka spiritual, injalo ka spiritual, into ekuvikele iphelelwa amandla. Ngeke ngidutshulwe ngihamba nama bodyguard bese kuthiwa lawo ma bodyguard akagade ingane zami, ngibe ngishawe ngihamba nawo fusakhe izinja azabe nazo. Ngishawe ngihamba nama bodyguard ngahamba emhlabeni, kumele asale agade ingane zami ehlule ukugada ubaba wazo. Yebaba unekhwama ehlulwe ukuvikela ubaba wakho, bamdubula zavikela ubaba wakho, wagula wabuka abantu zangamvikela, wazi washona. Wena uyayithatha leyo nto uchomela abantu ngaleyo nto, thatha leyo nto wena, into ongayazi, into ehlula umnikazi wayo wafa, wena uthatha into ongayazi. That is why labantu abantu bathatha izikhwama baphupha bonke, thatha into ongayazi. Hey mina ungitshele lawo rubbish ukuthi mina usibani bani wayenezikhwama, ngathatha izikhwama kwabanjani, msangano leyo nto leyo baba. Ubizo akube olakho. Ingilozi enkulu ayingene kuwena mayisiyakutshela ukuthi wena uzosebenza kanjani. Amandla wangene kuwena bese yakutshela ukuthi wena uzosebenza kanjani, wena uzovikeleka kanjani, yinto oyifunayo. Ngabe uyagula ufuna ukusinda, amandla wakusiza usinde ukuze uyosebenza emsebenzini. Ufuna amabhizinisi, phila mase kuvulwa amabhizinisi owenzayo. Akubona bonke abantu ekumele baye kothwasa, abantu abalashwe ogobela bayeke ukufuna imali nale ingalele khona, abayeke. Idlozi lakho liyakwazi ukukunika imali baba, nakhu nakuthini iphawu yasinika imali, asinika ipower mina, imali iyakunika ipower. That is why mangizobona umuntu ezothi King Bhaka imali uyithathaphi, ngixoxele wena ukuthi imali nginika kanjani, ngitshele wena ukuba uyikhi phela lokho. Sengabuza umuntu la, King Bhaka siyakubona wakhe izitezi, siyakubona unemoto ezimnyama, siyakubona imali uyithatha, ngixoxele wena kuthi idlozi lami mina lingibhekelela kanjani. Engiyenze mina leyo nto. Mawungibuza ngemali yami nje ukuthi ngiyithathaphi, ngizokugoqa left ngikugoqe right, ngizokunyisa ngogoqo mawuzokungibuza imali ngiyithathaphi mina. Goqa King Bhaka, siyabona iKing Bhaka amademu uyayakha and kunama units amaningi kakhulu, ama double stories, imali uyithathaphi? Ngizokunyisa ngogoqo, ngeke ngikutshele iqiniso, khohlwa phela ngine straight talk mina, ngeke ngikutshele iqiniso mina ukuthi imali idlozi lami linginika kanjani, angeke ngikutshele lento mina ukuthi ingqinamba mina ngifuna ngizofundisa la ngengqinamba engisuke sengiyinqobile alone, mase amandla ngizowehlisela kubantu, but angikwazi ukutshela ngiphatha mina nguSamson mina owatshela lesa sigebengu esiwuDelilah ukuthi amandla kuphi, wavele wavula evulela umuntu wesifazane oyinombolo. Ngoniphatha mina, ngoniphatha mina, kekho umuntu mina engomtshela ngithi imali ngenza kanje, ngeke ngiyenze le nto, ngeke ngenze, ngeke ngitshele kwasani ukuthi imali ngenzani. Futhi uma uthi ujaha mina ufuna ukungibamba ngenzani, ngeke uthole fokol, ngoba into yami yonke ihlelekile, ithe isetshenzwa ipower, hayi mina. Thothi uzobuzwa kahle kahle lo mbuzo lothi imali uyithathaphi, umbuzo wabagcindezeli loyo. Umbuzo obuzwayo masucindezelwa umuntu omnyama. So umuntu omnyama bezobuza umbuzo athi imali uyithathaphi, umcindezeli wenja. 17 cindezeli, ngoba umuntu umjabulele ukuthi awu, siyakubona uyaphila mfethu, siyakubona ugezile, sawu siyakubona ikhaya liyavuka. Ukuthi uyithathaphi ke manje? Ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Uthathaphi imali? Imali ufuna ukwenzani? Ufuna ukumvala? Ufuna ukumpipa? Ufuna ukumceba ke? Ufuna ukumemezela ngombhobho, ugibele phezu kwendlu, uthi imali uyithatha la? Khona imibuzo engabuzwa la yona sak, khona imibuzo sokuyibizela ugoqo nje. Shuthi ngoba nje manje abantu sibalula kangaka, funa umuntu le hamba khona bathi wanamandla amangaka, uwathathephi? Athi yena uKing Park. Wemadoda, ipower iyafihlwa. Nawe la ukhona sesikhundleni, awuyivezi. Ke ngibabona abantu mina la beveza amapower ukuthi bacashephi, ngithi we iscash lesi. Ipower iyafihlwa. Mase ufuna ipower yangempela, uyayifihla. Ingakho uNkulunkulu ungamboni, ingakho idlozi lakho mase likulwela lingasabonakali, ngoba ipower iyafihlwa. Masaveza into ekulwelayo la. That is why mina uMakhanakhanda Oil alikho ilanga engawuveza khona. Umuntu awawuveza uMakhanakhanda Oil ethi uyangitalapha, wafika ekuseni ngo-4 ezoxolisa. Power nje iyafihla ipower, kwazi lokho baba. Power iyafihlwa. Lento ifana ngisho uphethe ipower yesibhamu, isibhamu siyafihlwa baba, isibhamu ngoba siyipower, isibhamu yokukuvikela siyafihlwa. Mawile nyoni yami iveza ibhamu yonke indawo, welalela baba, bosithatha bakushaye ngaso. Bam nje siyafihlwa isibhamu, siyafihlwa isibhamu. Tshela ke mina, that is why ngisho amandla akho eyokulwela. Ke ngibabona abantu benza ama content angathi shula. Uyabona, amandla akho bengabe yokulwela, befika kwisitha sakho, akayivezi ukuthi amandla alwela wena. Ngeke mina ipower yami mayilwela uZondeni, isiyafika lapha ya ithi ya ngiyakushaya, umenzani uZondeni, bamba la ikini. Ayenzi leyo nto, ayenzi. Akulindi power ube nesinye isitha nixabane. Mayisifika ilwela uZondeni, ngoba wena njengamanje uxabene noZodwa, ukuze usole uZodwa ungasoli uZondeni. This is how it works. Sibenzani ipower? Ke umuze umuntu athi, "Hayi dokotela, mina ngiphuphe wena ufika ulwa nami unkinya." Ngathi we icash zonke lo msangano, zonke lo msangano. Power nje mangabe izokwenza into engasile kumuntu, izomlwela, iyamfihla lo muntu emmele. Ingakho ngithi umuntu uma umqalazile ngenyuka, uzungamuvezi ngelinye ilanga, noma baba usubhekene nokuthi ugwetshwa intambo, umuntu omqalaze ngoba ukhululekile, ungathi ngaqalaze obani. That is why mina wathi uCat Matlala bese ebala abantu ethi ngiqalaze o1 no2 no3 no4, ngathi isilima ke lesi, silima lesi. Tebefuna afuna yenze nje, kwafuna befika nje athi, lalela mina, noma yinini mina angikaze angena umuntu mina othi ngiyakugwazela imali, kodwa ngike ngathatha imali kalo lama transactions eniwabona, ngase ngimbuyisela imali engangiyiboleke kuyena. Simple. Angikaze ngithathe imali kaBheki Cele, kodwa I mean angikaze ngimuphe imali kuBheki Cele nje. Mina ngangiboleka imali vele, abantu bazi ukuthi ominister abanezimali ukuthi banenyuka. Ngangiboleka imali, so manje bese ngimbuyisela uma kukhona i-transaction ebonakalayo. Sithi thina, wow, brilliant. Awulwi ngokuveza ukuthi wena upenetrate kanjani during your struggle, awulwi ngalonto. You protect qala. Iqiniso alikho emhlabeni, baqalaziwa abantu baba. Nalo muntu omsabayo othi iboss yakhe emsebenzini, naye wakwaqalazwa. Nawe futhi uqalaziwe, nawe uqalaziwe. Mina nje mangihambe ema restaurant ngizobaqalaza abantu. Mangihambe emagaraji ngizobaqalaza abantu. Mangabe futhi ngifuna ukudlula noma ikuphi la ngizodlula khona kungadluleki fast ngizoqalaza nje ukuze ngidlule kusho mina uKing Bhaka. Ngizoqalaza nje. Ngisazoqalaza nje mina. Kodwa likhi ilanga oyozwa ngithi ubani nobani nobani ngamqalaza ngoba already ngikule age nje ngikuyona manje ngiqalaze kakhulu empilweni. Ngiqalaze kakhulu. Abantu engibaqalazile bayazi la bekhona bayafakaza. Mina ngaqalaza ngisho kwa workshop ngingene ngiphonsa imali ngiqalaza randomly. Ngingene ko Pine Town ngiphonsa imali ngiqalaza randomly. Ngingene ko Maritzburg komzimkhulu mina. Even ko Johannesburg Shama Road shows qalaza randomly. Ngawuqalaza mina futhi angifune enyoni yongivimba mina ngingaqalaza abantu. Ngeke phela kufike kubheda imisebenzi singakhona imali nathi siyabaqalaza abantu kuthiwa icala ukuqalaza umuntu. Hayi. Icala liba khona umuntu uma esekubopha leseyiphoyisa liyakubopha ukuthi njengamanje sikuthola with a stolen car bese uthi wena ngicela ningangibophi ngizonika u20000 lokho kokuqala zokunjalo ke akwenziwa noma ikanjani angisho kwenziwa but not noma ikanjani kodwa lokho kuphila hayi ukuthi ngibona abafowethu besebenza hayi ngibafethu asiphuzeni drink hayi drink iyaphuzwa nje futhi mina ma ngeke futhi ayekho ngangivala mina ba ngabani ungibulale ngcono azobaqalaza mina abantu mina angiqalaza mina abantu mina angabani ungibulale ngcono futhi set ngoba vele emhlabeni awuyilutho ngaphandle kwabantu azobaqalaza mina abantu futhi akukho umuntu oyovela la mina nga protecta mina insizwa seyifike la zithunyiwe ezazamaphoyisa zamba ngamalokhuzana ngamakhwata amawu-2 zafike zaplanta ushidi wama-drugs lapha e, e, elokhuzeni kuleyandlu kanti ababoni ukuthi khona uguardman ababoni ukuthi khona ikhamera baplanta nje bona baplanta ama drugs lapho qede bazongibiza bazothi kumina yini ni ngathi ibekwe yini nje lento bathe ngathi awuthi awuke sihlethise ikhamera uzange ngimkhombise niyibeka baxolisa baze baguqa ngeenyawo kodwa likhi ilanga mina ngiyoma la ngithi ngiveza labo bantu lapho yabo ngeke ngiyeze ngona impatha mina for a fact ukuthi bakwazi ukubambeka ngaba rewindela ikhamera bayibona beyibeka abanye babo uyabona baxaka ukuthi ikhamera ekuphi lengabonakali phela ngiyona impatha mina ngeke ngifake namakhamera engathi awokusabisa emamoli ngiyona lo mpatha mina thina sifaka namangaka thina laba laba abizwa ngehlo langempela hayi leli ihlo kodwa elinekhanda elikhulu yayibona leyo nto base ngibariwindela sebethiswa ukuthi kanti akhona amakhamera ukhona bawulayithile umuzi omngaka ongena camera let's say ke uzilayitheleke wena ukhona umuzi omngaka ongena camera ukhona umuzi womuntu affordayo omngaka kuthiwa una camera wena uyisilima nje nawe isilima nje sho ngelinye ilanga uzothi uma ungena endlini yopresident ufuna ukuyibona ikhamera hey baba e-dining room yopresident khona amakhamera ngeke uwabone baba ngeke uwabone kodwa ngiyakuthayimisa nje mina esangweni ungena khona amakhamera ngeke uwabone la ngasembalini khona amakhamera ngeke uziwabone ko president hlakanipha uma umuntu ungabi impatha nje uzogaxela emgwaqweni manje la emgwaqweni yasemaplazini khona amakhamera ngeke uziwanake awathi hayi nje emakhaya ngiyoyiplanta emakhaya noma ngiyoyilahla emakhaya khona ikhamera baba during investigations izodonswa uzonya ngoba uzobuzwa awukade ukuphi nemoto yakho uthi hayi ngangade mina ngingekho ngangihambile ngikokokstart ivele idonse kukhamera yangakini ongayazi emaplazini engiyababhekisa kodwa abantu izinga linyuke kakhulu emakhandakhanda dam sesizosebenza u-2 days ngenxa yesicelo nangenxa yebhisi Friday umuntu ofika Friday kuyasetshenzwa insebenzi enkulu yasedamini eh iyaphela ebusuku ngo-12 uyahamba ekuseni ngomgqibelo Abafika ngomgqibelo hayi ibhizi befuna kubhizi kakhulu. Izinga linyuke kakhulu. Abafike ngomgqibelo kuyasetshenzwa afternoon ngomgqibelo kuyaphela ngo-12 bayahamba ngesonto. Mawufuna ukubhuka ungathi uyoze ufone just send WhatsApp. La e-office khona abadila no WhatsApp abangenayo, khona abadila nama calls. Khona abadila no WhatsApp, khona abadila nama calls. Mawufonile la ngabanjwa enye department lenga ansanga. Senda kuleka WhatsApp, leka WhatsApp iyaphendula. Kakhulukazi mawubhuka. Phela nje usuku noma u2 hours ingaphendulanga leka WhatsApp, fast kakhulu. Le yama calls iyona ephithizela ngoba kufona ngisho umuntu othi hayi eh, bengithi ngibheka uKing Bhaka uphi yena eh, uphi ubastard thiwa hayi ukhona inkosi angiphela abantu abazi ukuthi kahle kahle angiyonto yokudlala bacathi ngumuntu ovele nje eh noma yinini nje kuthiwa oh la abaza ngento ebhorekayo yabo Thiwa hayi ibhizi inkosi athi omunye ngithi ngifuna yona. Bayahlupha abantu. Ngithi ngifuna yona kuthiwa hayi isebhizi la ise office. Lalela mani ngafuni nenkosi yami lapha e-office ifusekani. Athi umuntu oh hey babuye abantwana bezongikhalela bethi hayi khona abantu abakufrekani ngithi hayi phela ngithi mina isigodlo underground and underground ayidonsi network so ifone automatically ayingeni yabo automatically ifoni ayingeni so ngithi angiyicacisa namhlanje lo so ngenxa yebhizi enkulu kakhulu silwa that is why ngithi nedlozi lakho ke ithi uza kodwa libe lazi ukuthi inhloso enkulu uqaqa lona sifuna likhulume nawe likhulume nawe bethi abantu bayaqeda ngawe livele lifike lithi ungayithathi leyo ndlela lifike ngephupho unendlela ekuzoyithatha lithi ungayithathi ngifuna mina idlozi lakho baba lifike abathakathi bethi baqedile livele lifike lithi lempi sizoyilwa futhi soyinqoba aliniki assurance kusho mina nje ayicommand sikhathele manje sikhathele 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 alikuniki assurance lempi soyilwa futhi soyinqoba fike idlozi lakho zinkankile izitha livele lifike lithi mntanami sikhona lingachazi into eziningi mase lithe sikhona hayi ukuthi yonke into uyayiqagela unenkinga uyaqagela ukuthi ngizodlula yini unezimpi uyaqagela uzophila kanjani ngike ngiyibuze mina ngithi abantu abanayo i-advantage yethu lokungena esigodlweni sibuze siphendulwe baphila kanjani abantu ngaphandle ngokuqagela hayi ngeke hayi ngeke baba sicela likhulume idlozi manje futhi noma ngisetsheni ngizokukhomanda lokho ngisebenze etsheni enawo umuntu ngizolikhomanda ngithi siyacela ukhuphuke manje khuluma nomntwana wakho nathi sikhona ngizolikhomanda mina manje ngizolikhomanda impilo ayifuni uyiqagele kakhulu ngoba uzophuma uye kubantu bathathe i-advantage yenhlupheko yakho this is why mina kubalulekile ukuthi uma usuhamba uhambo lwethu akuhlale kuhlale kuhlale kuhlanganwe ngoba siyazi ukuthi kunezimpi ezikufuna kabi ezinye isuke zilwa ukuthi ungasondeli noma sewusondelile zilwe zifuna ukukhipha kodwa ukuhlangana kusuke kuvuselelwa amandla noma kuthiwa ibisingene kanjani beke bakwazi ukunqoba wafika ziphinde ihlehle futhi uqhubeke uye phambili kuhlangana kwaphuma esigodlweni hayi kumina kwaphuma emandleni nama kulesa sedamini isigodlo ingakho noma udlile izolo kumele uphinde udle namhlanje usazodla futhi kusasa naphambi kwakuthatha uzodla ngoba ngenkathi udla khona isystem yokukhipha futhi emuva kuyaliwa ngithi kuyaliwa ngithi uthi ufaka okunye khona isystem yokukhipha futhi emuva Ingani ngithi mina idlozi lakho uma likhulumile namhlanje aliphinde likhulume nakusasa. Alibonakalisi bafethu uma sihlangana kahle sibambisane sokwazi ukulwa ukuthi noma yini ethulisa amadlozi nama spirit inqotshwe. Yabo nje mina manje Friday ngenza insebenzo enkulu edamini enkulu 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 Saturday abafike Friday Bayahamba ekuseni Saturday, abafika Saturday bayahamba Sunday. Angithi bekusetshenzwa Saturday kuphela, seziwu-2 iy'nsuku ibhizi busy ibhizi busy, namandla anyuke kakhulu. Uzobona uma ufika edamini, nizoyibonela wena ukuthi ayanyukile, akhona amandla la. Uthi unyathela uzwe egazini ukuthi yabona ke la angingeni ke, angingeni noma ikuphi la, ngingena kwenye indawo. Uyayizwela wena egazini ukuthi hayi, ngena kwenye indawo. And losithathu siku Rocky Ridge, ku Rocky Ridge wonke ama consultations, shuthi ukuhlola kuzokwenziwa underground njengoba kuzoqala unyaka omusha. Shuthi mawufika manje sengiye nawe underground, ngiyongena khona kunesigodlo sokuconsulta esi underground, bese kuba nesigodlo esihlala amandla zo next door kanje underground. Sesiyakhona, bayasaza abanye isigodlo bekufuna kusona lesi sinotshani. Manje January nje sekuyiwa underground, wonke umuntu kuyoconsultwa kulesa sigodlo esingaphansi zo next door. Kufike kube ne dining room yakhona enkulu enane big screen, bese kuba nesigodlo esinomnyango omncane, kube nesigodlo futhi esinomnyango futhi eduze kwalapho. Le reception eyokuthi mangabe kuhlangene bebaningi abantu, ngiletha umyalelo, kuhlala kule reception le. Uma ngizoconcert kungena kule ngotshe, imimoya nepower ihleli kuloya ngotshe. Kushubile January, kushubile January, kushubile January. Funa ukubona wena othe mawuthi uyathinta, wathinta umuntu owazana nathi, wamsabisa ukuthi uzombulala, ukuthi ubani ke manje ozogwetshwa emhlabeni nasezulwini. Sifuna ukubona usabisa umuntu wathi ngeke azaphumelele, uyambopha. Unamba bani okwazi ukubopha wena? Wamnqubela isikhathi ukuthi ufuna wazini wena, wazini ngo 3 days. And ngiyacela ukuthi noma ubani owenza icontent angadlaleli ku 3 days, ngoba once wadlalela la ukugwetshwa emhlabeni, ugwetshwa ezulwini. Kufana nomuntu adlale ngenombolo kodwa engayazi, shuthi lo muntu ugiya ngethambo nangegazi lamajita ukuthi maphiki usuyofunda kwezakho. Mina nginithanda ukubhubha ke, mina nginithanda ukubhubha. Into emnandi sengiyibonile ukuthi cha, niyangithanda, and nami nginithanda ukubhubha. Ngijabula kabi nje ukuthi abantu abama top fan ami ngiyababona, usuyophela unyaka napa ngiyababona, nabantu ababa regular la ngiyababona nampa, nabantu abahlale bengasako live wami. Bafethu, niyongena futhi 2026 nawo futhi ngizowuqeda. Izwani ngami, hawa, mina ngiyamlwela umuntu engimthandayo, ngiyamlwela mina, ngigcina ukuthanda mina. Akekho umuntu okuthiwa uyinyanga uyonginqoba. Ngifuna nazi ukuthi noma yinini makuthiwa khona umuntu obhekana noKing Bhaka, akwathi lo muntu esangichallenge, anoqala ni celebrate lapho nikhona, nithi ayawina inkosi yethu. Ukhona, bakhona abanye ebekuthi mase kusuka izimpi bangifonele, hey, ngiyabazi, nqena ukubasho kwamanje, bathi hayi King, siyabona bayakusukela, kodwa ke siyazi ukuthi uzowina. Hey, bathi siyazi ukuthi uzobahlula. Angithi bona bakwazi, thina siyakwazi. Ngithi nje amen, ngithi dam, ngithi itshe, ngithi underground, ngithi sihlahla, ngithi sihlahla, ngithi underground, ngithi dam, ngithi itshe. Mangihamba mase ngingena kwesikhulu kwisigodlo, base ngingena kwilimozini, uyifice umhuqa pheshe. Sebeyazi abanye mabebona ilimozini emnyama ukuthi nansi inkosi yethu, kusuke kuyimina phakathi lapho, ngilandelwa ama X5 amnyama nama X6 ngemuva. Angibonile emagaraji, bangibonile endaweni masidlula nje, kuthiwa nansi inkosi yethu. Mawubona ilimozini nje, masubona i-X5 kama X5 awu2, masubona i-X6 kube ilimozini, okwazi ukuthi mina ama X5 awu2 nje, X6, limousine zihamba zibe u4, ngokwazi iqhamukile inkosi yakho. Shwe, kusuke sekhandlo lapho ngaphakathi kwelimousine, suke siyigroovela, sithi suke sithi Suke sithi limousine sithi. Suke sithi limousine ngaphakathi. Sithi. Bawifica nje ko freeway ithi shwi. Okwazi nathi inkosi yakho iyadlula. Tshola yimina. So ngihleli lapha ngemumva. Kunendawo elapha yanke ngibakhombise la ukuthi injani uma usuphakathi. Kuba ama-X5 awu-2 nje kube iyona kube i-X6 ngemuva. Ama-X5 abangaphambili kube i-limousine bese kuba i-X6 ngemuva. Okwazi ifikile inkosi yakho lapho kusuke ngingasadlali. uNkulunkulu anibusise lapho nikhona. Ngiyacela amadlozi nakhulume nani, ningazi ukukhuluma amadlozi abantu bese bese nitshela into ayithandayo. Khulume lakhe idlozi, khulume lakhe idlozi, kube idlozi lakhe elizokutshela ukuthi khona umuntu esosebenzisana naye, hamba uye khona uye ungagoqwa la ko TikTok no Facebook no YouTube bese nawe uyawa. Bayasebenza abantu la, balambile abantu, imisebenzi ayikho, babonile ukuthi nekhona lo maningi lo mathuba lo msebenzi onyanga lo. So wena nje manje ithemba lakho kube idlozi lakho, tshelwa yimina. Mase ufikile nje sokhuluma naledlozi lakho, solincenga futhi ngayo yonke indlela, solikhuphula, solilwela izimpi, phakame bese liyakulwela. Futhi ngiyacela uma senifikile niqinisekise bafethu ukuthi vele uma sengisebenza ngisuke kuyimina ngezami izandla ngikulwela ngezami izandla, but nje uma sesifikile ukusibambe nje isandla usho nje uthi hayi my king, ngiyawacela wonke lamandla, ngiyawafuna ngoba ngifuna udlala abantu. Hayi, angifuni udlala abantu, ayingeke. Futhi noba ngifuna uqambela abantu uthi badlala ngawe kanti wena ungakwazi ukuphila nabantu. Funa zothule izinto. Khona abantu abadlala ngomuntu oright, khona umuntu othi kudlalwa ngami kanti uyena akakwazi ukuphila nabantu. Siyakutshela ke thina makuwena wrong. Bese ngikhuza abantu ukuthi abayisuse lento ukuthi khona abantu abathwele emhlabeni. Hey madoda, niyabona abantu enithi bathwele, azithwele lezi yanyoni nithi zithwele. Ukuthwala bafowethu it's something else, enye league. Akekho njengamanje umuntu oyi-understandayo noyenzayo. Manje nina nifike nibona umuntu oyi-hard worker bese nithi uthwele. Nisuke ni-hard worker bafowethu, umuntu ongalali ebusuku nimthwele uthwele. But ngiya-understanda-ke uma uxina unkosikazi ethi nampa abanye bayenza, wena wenza ingane, uma uyisabisela unkosikazi uthi hhayi phela njengoba beyenza laba bathwele bazobuye babulela abafazi. Uyabo lapho uyisabisela umuntu wakho ukuthi angakuxini ekuqhathanisa nabantu, ugoqo lakho oluya kumuntu wakho, kodwa lolo goqo alukangeni la, likusebenzela mawufuna lo angakuqhathani angakuqhathanisi nabantu, uyamsabisa kahle kahle. And ngiyacela namhlanje, ngicela abantu bayeke ungibuza ukuthi king imali uyenza kanjani, imali uyithathaphi, bethuswa bethuswa ilokhuzana ama assets ami. Cela bayiyeke leyo nto, angibuza ngoba ke ngiyiphendule. Mangikuphendula lo mbuzo ngizokugoqa ngoba wena ubuza umbuzo uyibizela nje ukuthi qambe lamanga. Angibuzi leyo nto mina, kuthi ngithathaphi umbuzo abacindezeli loyo, abacindezeli mase ifikile kadalawana sesithi bhala ukuthi imali ithathaphi, chaza, sucindezelwa sokuthiwa isho bayibiza esinye bathi your source of income, your source of income, kusuke sekunyiwa lapho. So musa nje wena muntu omnyama ukuhlaba la hlaba khona bacindezeli. Khuza mina, ungangibuzi lonto mina. Uma ungibuza yona goqa ekutshela iqiniso, ngoba mina ngikwazi ukuthi ngathi kuwena hayi idlozi lami enye level lengiphila kuyona mina, noma ngakuchazela ngeke iyenze sense, noma ngakutshela ngithi hayi kuba kanje kube kanje kube kanje ngeke iyenze sense, ngcono ngingachazi. Kuyafana, kuyafana. Kodwa mina njengoba ngimba amadamu lapha ngisuke ngisebenza, ngisuke ngisebenza ngokwepower. Angikwazi phela mina ukusuke ngiye le ngimba idamu, liyakhula idamu, into ekuthiwa ngiyenze ngiyayenza, mase kuthiwa ngizovele nje ngingabongwa, ngeke ngivume leyo nto mina. Abantu engibalwela izimpi zabo, incane le mali esifuna kubantu. Abantu khona abakutshela emahlweni athi umuntu ngihamba nezilwane ngayilanda ngaphandle, ngifuna ukuceba, ngicela ukuyilahla my king, funa mina ngilwe nezilwane lezo. Ngamalini yakho umuntu ozolwa kwelwane? Ngamalini yakhe? Uyakutshela uthi wakhipha amamiliyoni, wakhipha o-200,000. Mina kumele ngilwe nazo ngo-11,500 mina. Angithembele 11,500 wakho mina. Mina ngithembele ukuthi uma nginqoba lento esigodlweni ngizobongwa ukuthi ngiyiqhawe. Nayi into engiyifunayo mina. Ngizobonga esigodlweni. Benge ngithi 11500 uzongenzelani? Kodwa ukukulwela esigodlweni mina ngendlela yami ngizobonga. That is why ngithi mina uma ngathi ngiyakuchazela still ngeke uze understand. Kodwa mina ungibuza xa zokugoqa straight. Straight mina. Ngizokuchazela into engingazizwa nami ukuthi ngichazani. Ngithi hayi lana imbiza umakhandakhanda nami ngizochaza indavu ndavu kwaye mina engingazizwa ngichazani ngoba ngeke ngiyichaze lokuyiyona ngeke ngiyenze leyo nto ngigoqa ngina straight talk mina straight talk yabo straight talk Shunde let's say ke uhamba nami uKing Park. Ake ngikwenzele isibonelo nje. Siyahamba nawe siye Cape Town. Siyafika eCape Town mhlambe ikhadi liyalahleka noma abasebank bayancikisela ngamakhadi abo. Bavele baligaxe nje ku hold uthi uyakhipha kusakhipheki imali. Uhamba nami. Funa ngicele kuwena imali mina. Ngicima ima-ke manje ngise-Cape Town mhlambe abasebhenki kunama-transactions enzekile mhlampe ebengilongikhipha njalo ikhadi baligaxa ku-hold bahlale beyenza leyo nto vese uhamba nami e-Cape Town funa ngenzeni lapho mina manje funa ngicele kuwena imali noma ngithi ngicela ukufakelwa imali noma ngithi imali ngicela ingene ekhadini lakho ngicela kanjalo engiyenze leyo nto mina ngiyakukhipha emotweni ngicela uye eceleni ngisale ngedwa mase ngiyacela kwipower yami ukuthi nakho kwenza ku-1 no-2 no-3 no-4 ngibe specific ukuthi ngicela inyuka mina-ke level engikuyona mina ngathenjiswa ngathenjiswa futhi mina ukuthi ngeke ngingene esibhedlela mina uma ngathiwa ngingene esibhedlela ngigula ngangena esibhedlela kusuka ngalolu langa mina mina lalela ngayiyeka yonke lento mina futhi ngavele nginyanye ngavele ngedamini ngithatha umshini ngivula idamu leyanto ngichithe wonke lawa manzi kuthiwa mina ngiyongena esibhedlela ngoba kunezinto mina as king engithenjiswe zona futhi ngathi ngiqala ukuhema nje manje ngikhuluma ngafanele ngiyikhulume kunezinto mina as king engithenjiswe zona One, angisoze mina ngahlulwa umuntu uma sibhekene kanje. Ngeke. Two, uma umuntu ngimlwela noma yinini ngiyomnqobela as long as bengabezolalela alalele mangimtshela enza kanje manje enza kanje manje enza kanje manje ngiyomnqobela ziyofika ingqinamba kodwa siyozihlula ngengena esibhedlela umuntu ngiyomnqobela uma ezongilalela okwesithathu ngeke ungifice ngivalekile khohlwa baba ngisho ngathiwa mina kuvalwa wonke ama-akhawunti enginawo emhlabeni wonke kodwa ngeke ngize ngivaleke Awu ngifice ngivalekele mina kuthiwa uKing Bhaku kuthiwa uKing Bhaku usewile King Bhaku uphuphile King Bhaka that never never ungifice ngivalekile mina kodwa uma mhlawumbe ngimnikeze ithip ukuthi niyongibona ngani uma ngabe impi isiba ngaphezulu kwami anginike ithip ukuze nani phela ningahlali nazi ukuthi noma sekushubile kunalendlu le yakhiwa emanzini edamini phakathi uyayibona indlu yasedamini leya yasedamini leya mzwane wayifica leya ndlu ikrekhile ukuyibona into efica emzini abantu kuthiwe udonga liyakayeka phakathi hayi ukuthi ziwe uthi uyafika uhleli khona hawu nansi crack nansi crack nansi crack i-crack iyodwa yaleya indlu esedamini iyobe isho ukuthi impi siyang overpower akufanele iziwe ingakho amanzi idamu lapha lingaphansi kwaleya indlu leya indlu ihlele emanzini leya indlu mangathiwa phakathi endlini nje ushayelela i-ring force iyangena ingabuya namanzi ihlele emanzini leya indlu esedamini hlele emanzini. Kodwa ngeke izicrack ngoba inabanikazi bayo. Ingakho noma ufikile kumele ukulwele ukufuna ukungena kuyona. Kodwa mzwane wabona icrack wathi nansi ya icrack. Okwazi ukuthi impi elwa noKing Bhaka isifuna ukuba ngaphezu kwakhe ubone nje icrack noma icrack ngabancane kangakanani icrack odongeni soze wayibona icrack lapho nami mangifika khona ukubona ukuthi amandla ami before ngize ngiconcert ngiqale ngingene ngibheke ukuthi i-crack ngabe ikhona yini uma ngingabona i-crack lapha ya mina mhlawumbe nginganyamana lenyanga yonke la ma social media nginya nyanga yonke noma 2 months ngiconsulta ukuthi kwenze njani ngicela impendulo ngisho idamu lingayirawunda njengoba sesisele irawunda manje iba sesenta akekho umuntu ongakha indlu phakathi emanzini kanjeya phakathi emanzini kanje angazi uma uzowakha indlu enjeya ingafuna onjiniya abangaki emhlabeni leya makuthiwa wakha indlu enje ingafuna uhlobo lonjiniya abahlukahlukene Kodwa mina leya ngayakha idamu liselincane linyuka nje idamu linyuka ikhona. Thenga nginithinte sengizosebenza kabili manje edamini ulosihlanu shuthi uma uphuma ngolosihlanu la ukhona ngo-4 ufika ushiya imoto yakho ku-Rocky Ridge uma usungena emotweni zala kakhulukazi uma uhamba ngemoto eyiphansi bese ungena emotweni zala kabakhandakhanda bese kushona edamini hayi kuze kuyofika edamini losihlanu kuyabuya yabo hayi khululekani khululekani ngiyanilungisela indawo zokulala kahle ngiyazi abantu yokuqala ikhinga indawo zokulala ngiyanilungisela okwamanje ningabhuka la nibhuka khona ngizonitshela mase ziready indawo zokulala ngiyanilungisela losihlanu kuyasuka lokho siyaqeda ngabo 12 11 ebusuku ekuseni kuyahanjwa abadrayivayo bayakwazi ukusuke bahambe ngemoto yabo bayakwazi ukusuke bahambe abadrayivayo ababhukha ama-flight balala emahhotela abo masiqeda bese beyahamba ekuseni fresh bese beyahamba uNkulunkulu anibusise lapho nikhona nginithanda ukubhubha ngithe namhlanje ke ngihlale nje nani eh ke ngikhulume iqiniso lemsulwa funa inyoni mina ezongibuza la social media ukuthi imali ngiyenza kanjani ninga kusuke ngisho abantu engibakhonzile bazongibuza lowo mbuzo bathi imali uyenza kanjani king nengibathandayo bangibuza lowo mbuzo imali uyenza kanjani hey ngangibuzi leyo nto mina into yabacindezeli leyo mali ungibuza ngenkani kubulala ke mina ngokuqambela amanga straight mina ngokuqambela amanga nginenhlobo ekutshelayo ukuthi ngiqambela amanga ke manje Ngiyakutshela manje akekho umuntu oyiqiniso njengami emhlabeni ngineqiniso le nkulumo engiyishoyo akekho oyoyisho yabo inamba yami 0798130260 bye bye.